Verse number 1. Verse number 1. Yes. Sengingenile ensimini yami dadewethu. Ufunde wrong. Ihlabelelo chapter 2 verse number 1. Yayazi into verse number 1. Okay. Yayazi. Amen. Verse number 1. Yes. Ngiyintebe yaseSharon. Yabona manje usufike khona. Awuliphinde. Phinde. Ngiyintebe yaseSharon. Khona iphathi ethi kuleli I am the rose of Sharon. Yes. Nomduze wezigodi. A lily of the valleys. Verse 2. Uyabona nje mase ume lapho ngizoshumayela ngathatha 30 minutes alolu verse. Kodwa ufunda verse number 2. Verse number 2. Yes. Njengomduze phakathi kwameva. Sinjalo isithando sami phakathi kwezintombi. Mangcwele. Awuphinde verse number 2. Oh, hallelujah. Abafowethu. Verse number 2. Verse number 2. Yeah. Njengomduze phakathi kwameva. Yebo. Oh, yes. Sinjalo isithando sami phakathi kwezintombi. Awuzo verse number 3. Verse number 3. Njengomapula phakathi kwemithi yasehlathini. Unjalo thandiweyo wami phakathi kwamadodana. Ngahlala phansi emthunzini wakhe ngokwenama okukhulu. Nesithelo sakhe sasimnandi emlonyeni wami. Senze njani Bishop isivale noma shumayele. Oh, hallelujah. Asasivale bafowethu bezogcela bese abasexual funde ekhaya. Asibonali iBhayibheli. Liphefumulelo uNkulunkulu. Oh yes. Silungela ukuyana nokusona. Nokuqondisa. Manje mawubuka iBhayibheli bafundisi bami nizongivumela ukuthi iBhayibheli lihlukene izigaba ezintathu. Oh yes. iBhayibheli masiqala silibona bafundisi kuthiwa lihistoric. Oh yes. Mase kuba khona incwadi ekuthiwa as poetic. Oh yeah. Mase kuba khona incwadi as prophetic. Njalo. Isigaba nje zu3 eBhayibhelini. Uma uzobuka incwadi kaGenesis, Exodus, Leviticus, zonke lezo ncwadi izincwadi ezihlanganiswe ngaphansi kwezincwadi ekuthiwa zihistory. Okuyizincwadi zomlando. Ukuthi kwaba khona uIsrael kwenzeka kanje. Mase kuba khona incwadi eziprophetic ezisitshela ngezinto esazokwenzeka ezingakenzeki. Kodwa namhlanje sibuka incwadi epoetic. Incwadi epoetic incwadi le eyinkondlo. Oh Nkosi. Incwadi ke inkondlo bazokutshela abafunde inkondlo ukuthi kumele ufunde into ezimbalwa enkondlweni. Kukhona into ekuthiwa umqondo osobala. Oh yeah. Mase kuba khona umqondo ocashile uJehova ithembeni. Izulu lanyakaza ezulwini. Lathi sehlela phansi. Manje behlela kuSolomon babuza bathi yini ofisa sikwenzele yona. Oh God Almighty. Yazi kona khona ezokwenzakala endlini yazo mina khona siyakhona. iBhayibheli wayesathana into eyodwa. Ukube kwakuyisikhathi samanje sasoka isidonsi lise sithi Jehova ngicela ungiphe imoto, Jehova ngicela ungiphe umuzi, Jehova ngicela ungiphe umsebenzi, Jehova ngicela ungiphe umsebenzi. Kodwa le ndoda yasho into eyodwa yathi mina Jehova ngicela into eyodwa kuwe, ngicela ungiphe ukuhlakanipha, ngicela ungiphe wisdom ukuze kwazi ukujaja abantu bakho ngihlulele kahle ngilinde kahle abantu bakho. Siya-understand manje uma ufuna ukulida abantu awubalidi ngevesi kuphela, awubalidi ngemali kuphela, but ubalida ngokuhlakanipha nothi kwakho kodwa ukuhlakanipha okukhamba somapha. Jesus. Hallelujah. Mighty Jesus. Uyabona ufuna ukuhluka mafakandini, ufuna ukuhluka Peter Management, awuhlukiswa izinto ogqokayo ngoba lezi zinto ogqokayo zingayithenga nawe ugqoke khona. Kanti into ehlukisa umuntu ukuhlakanipha okuqhamuka from above. Bayebhala uJakobe athi baye khona ofuna ukuhlakanipha
Akathe wabazalwane njengamanje izulu ezulwini lilindele abantu abazothi baba ngiphila ngani. Oh, yes. Leli Bhayibheli uJehova wayesenjalo kahle. Wayesemupha uhlakani. Bamba lento. Uma esethola uhlakanipha, kwafanele itest